Inibingelela nonke emakhaya, igama lami nguNdaba Ezinhle Mbayi. Ngizobika isimemezelo senhlanhla enkulu evelela igoli kule nyanga. Igoli liba nenhlanhla enzima, inhlanhla enkulu ukuthi kuyifikele yena mathupha uDr SS Mhlaba. Ngomhlaka 11 March 2023 uzobe se-6115 Ernedale Cres Ernedale. uDr Mhlaba siyamazi-ke, inyanga ekhuphula ama-celebrity, inyanga enza ama-actor akhuphuka qhakaza, shayine. Inyanga esize abantu bamabhizinisi, inyanga elapha abantu banenkinga zomsama. Uvela nako-TV ngosizo lakho, abantu bafike bezonza ama-testimony besho ukuthi ye nginje ngenxa ya-Dr Mhlaba. Ngithi uzobe eyifikele mathupha kwayimina ngisafunda isikole. uDr Mhlaba wangikhulekela ngaphasa umatric, ngathi mengiphasa umatric ngabuyela kena ngathi ndoda sengiwuphasile imatric manje ngenze njani manje. Athi sokukhulekela, wangikhulekela waqeda wathi angi-aplayela ibhasari, ngayithola ngempela ibhasari ngahamba ngofunda. Kuyimanje ngine-Bcom accounting ngenxa ya-Dr Mhlaba. Ngithi indoda esizayo, indoda elaphayo ngokomsama nje, inkinga benginazo ekhaya konke zaxazululeka ngenxa ya-Dr Mhlaba. Namanje nginenhlanhla enkulu nina yabaseGoli ezobe eyifikele yena mathupha khona 6115 Ernedale Cres Ernedale ezoxazulula inkinga enazo. Emabhizinisini yaziwa nje ukuthi ngasemabhizinisini uyaliphakamisa ibhizinisi. Ngokwempilo emsebenzini mufuna ama-promotion, indoda ephiwe ngalapho. Angiphathi komsebenzi ukunikeza nje into zakhe, akukhulekela akutshena ukuthi yenza kanje. Hawu umsebenzi owutholayo, uthola umsebenzi onzima. Nami ngizokunitshengisa ukuthi wangitholisa kanjani umsebenzi wase-Transnet. Ngisebenza nje e-Transnet, ungibona mina. Indoda ephiwe-ke le, ungaphuthela wena oseGoli, woza uzothola usizo. Uma ufuna umsebenzi izokunikeza le ndoda umsebenzi ngezinto ezokunikeza ukuthi uyisebenzise uqhakaze. Uthi uma u-aplayela ungene uzwakala into yakho, ithonga lakho lihambe lokukhulumela phambili ukuthi hey ngane yethu isifikile, ayingene emsebenzini. Wozani ngobuningi benu nizothola usizo. Wozani ngomshado, ukulungisa indaba yomshado, indaba yemisebenzi uyayilungisa, indaba yemisebenzi, indaba yomsamo uyayilungisa, indaba yomsamo. Inkosi yamanzi Mhlaba, bambiza ngenkosi yamanzi ngoba ephiwe ngezidalwa zamanzi. Uyakwazi ukukhuluma nezidalwa zamanzi ziconnecte nezidalwa zakini ukuba usizakale la udinga usizo khona. Wozani ngobuningi benu nizothola usizo. Ungaphuthelwa unenhlanhla enkulu ukuthi ayifikele mathuba la eGoli. Ngithi wozani nizothola usizo. Ngiyabonga balandeli baMhlaba, nibe nosuku oluhle.